Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika sikwasi lapho ekudlule khona elinye lamalungu omkhonto wesizwe lapho okuthiwa uMageba kodwa ubaziwa kakhulu ngokuthi ungumashali. Namhlanje-ke ama-commanders njengoba uwabona nje ebezomhlangabeza umzimba wakhe bawuthathe bawuyise ekhaya. Kodwa-ke awubuke-ke lamavidiyo alandelayo. Bakebi Command, Kwelak Chima, Atifa, Kwelak Chima, Atifa, Yelele Ma, Yememe Chiwa, Yamazu Manga, Yamazu Naste, Yamazu Krisa, Yamazu Lomtek, the Command, Yamazu Lomtek, the Command, Yamazu Toro, Apakem Nanye, Aklani Philip, Sikem Chocolate, Elak Chima, Atifa, Elak Chima, Atifa, Food and Country, Food and Country, Yagi Mission, everyone! Yagi Mission! Okay, tell us picture. Wow,
Sisekhona-ke kwasi-Emlazi. Leya moto-ke oyibonayo emhlophe iyona-ke ethwele umzimba wekhomanda le-MK. Njengoba-ke ubona lapho esithombeni sakho ama-comrades ehleleka evulela le moto emhlophe, ukona khona izokwazi ukuthi i-reverse kahle ingene egcekeni ngoba sekufikiwe ekhaya. Bakalala ngokuqinga madolo. Bake bakalalanga. Bakalala ngokuqinga madolo. Madoda kalalanga. Bakalala ngokuqinga madolo. Madoda kalalanga. Bakalala ngokuqinga madolo. Bake bakalalanga. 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 Bakalala ngokuqinga madolo.
Abalala ngokuqenga amadolo. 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 Sinabafana bomkhonto sizimisele ukuwabulala makhulu. Sinabafana bomkhonto sizimisele ukuwabulala makhulu. Hamba kahle mkhonto. Sinabafana bomkhonto sizimisele ukuwabulala wona la makhulu. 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 Hamba kahle mkhonto, iwe mkhonto, mkhonto wesizwe. Wona la makhulu. Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva! Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva! Viva Ngcole Masonto, viva! Viva! Viva Msholozi, viva! Viva! Viva Msholozi, viva! Viva! Hayikhule MK, hayikhule! Hayikhule! Hayikhule MK, hayikhule! Hayikhule! Guqa Mageba, guqa! Guqa! Guqa Mageba, guqa! Guqa! Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Awethu! Afrika! Mayibuye! Mayibuye! I-Afrika! Afrika! Mayibuye! Mayibuye! I-Afrika! Tata Msholozi, tata! Tata! Tata Msholozi, tata! Tata! Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Haya bazali bami!
ama-comrades abangekho organized. Mhlawumbe umuntu la ebefuna ukuthi amawadi noma ngeke ngisawa-check-a comrade coordinator ngayinye, mhlawumbe asiwa-appreciate wonke amawadi akhona. Sicabanga ukuthi kulesikhathi esikusona ama-comrades isikhathi sama-holiday, but ama-comrades adecide ukuthi mekuthiwa umkhonto khona la usicela khona siyokhala adela konke nelanga kade lishisa ama-comrades. Sathi siyeza la umuntu ebefuna nje ukudlulisa amazwi on behalf of i-leadership yezone ukuthi comrade siyabonga nangomuso komunye ucomrade, singadinwa comrade ukuphuma siye nabe kade bengekho comrade. Ngiyacabanga abanye bebefisa, abanye basesemakhaya, kodwa amawadeni nibamelile nonke neza la. Sicela ukuthi le spirit esamba ngaso comrade singasiyeki, siqhubekeni ngaso le spirit up until kufika u-2026 na beyond 2026, kodwa sipromote unity la sikhona comrade. ePassport Phungula Zone i-division asiyifuni, sifuna nje sibe united. Yiloko comrade bekuthiwa nje angikwenze, just to thank you all maqabane. Sicele nabe bengekho nibakhethi mokade ungekho uphuthele noma besizokhala, kodwa musemkhonto comrade siyandazi ukukhohlwa nokuthi unenkinga onazo eceleni. Wamula uthola omunye umndeni ugcine sokhohlewe nokuthi khona ezinye izinto ezingixakile eceleni. So comrade siyabonga ngalowo mazwi. Mandla, mandla, phambili ne-unity phambili, phambili nobumbano phambili, mandla, mandla, awethu. No comrades, mhlawumbe sekuncane kakhulu ucomrade organizer usekusho konke obekubalekile ngokosuku lwanamhlanje. Comrades, singayenzi mistake. Yabona abantu manje, abantu abazi, abantu abahlobene noMageba, abantu abazi uMageba noMageba, abantu abaziyo ithina. So ke comrade, kusasa akekho omunye umuntu ozophelezela uMageba ngaphandle kwethu. It is therefore very important comrade ukuthi sizo honorisha inkonzo kaMageba yokugcina. Siyanicela ke maqabane nizwile ukuthi indawo indlu yakhe yokugcina ithanda ukubabuqamama. Asigcineni isikhathi by 9 o'clock sibe sesila ukuze comrade sikwazi ukuthi sibe ingxenye yokuphelezela uMageba, size siyombeka endlini yakhe yokugcina. Akekho comrade omunye umuntu owaziwa uMageba ngaphandle kwethu njengoba sila. Uma singezanga la thina comrade sizobe simfailile uMageba, sikwazanga ukuzomphelezela ngesikhathi sakhe noma simbeke endlini yakhe yokugcina. Siyacelwa ke comrade ukuthi kusasa silihloniphe lo suku ngendlela ebalekile, ngendlela eyisimanga. Siyazi comrade ukuthi sinama commitments amaningi, but this is the last thing esingayenzela uMageba maqabane. Mandla awethu 9 o'clock comrades. No irigala phela siyirigala ithini irigala. uMageba uyithina thina soMageba ayike mangakhamanga ngidla isudi la uMageba ngakwazi ukuthi uMageba ngibone nje ufuna ngibone nje Mandla awethu jela mkhonto jikijela waza mkhonto gwaza hlangana Passport Phungula Zone hlangana Passport Phungula Zone hlangana Mandla awethu Mandla no makhombe sacela nje ukubonga leadership qhamuka kona wonke amawada representing amawada sePassport Phungula Zone, leadership yezone okuyimother body, ubuholi babantu abasha kwiPassport Phungula Zone, ubuholi bomama bomkhonto kwiPassport Phungula Zone. Siyabonga kakhulu ward coordinators, ward conveners no VD coordinators abakhona nani nokubambisana sisonke njengama members omkhonto wesizwe. Lokho esikwenzile la kwababuZulu siphinde sikwenze nakwabanye, ikhombisa ubuntu nokuzwelana nomndeni olahlekile. Ngaloko nje ngithi qina ward 81 qina Passport Phungula Zone qina mandla wethu.